siyanibingelela bafowethu esingena njengamanje kuthiwa sokumenze ukufunda nokufundisa isikhungo semfundo ephakeme iDUT eseThekwini emakethe. Lokhu kuze emva kokuba abafundi bebhale neziqu zamehlo nalesikhungo bekhala ngongayitholi imali yabo kaNSFAS eyokudla kanye nezinsiza zokufunda. Bathi sekaningana-ke bezama ukuhlangana nomnyango ophethe nezimali zesikole kodwa usizo lungatholakali. Luqubuke mawala uthuthuva kulesikole emva kokuba kubukhona ividiyo esabalalile lapho khona i-security lishaya omunye abafundi ngempama kulesi sikole. Kodwa na amavidiyo alandela. Saphela isizwe simnyama kumelani yawo Hey, that's moving. That's moving. Kwabaqalayo ukufika bafowethu sicela ni like and share and subscribe and comment. Thank you.